Nazareth. Siyabonga abantwana benkosi. Baba Mshumayeli osihole ngengoma esivule ngayo, inkosi imbusise. Amen. Sisenkonzweni yesabatha abantwana benkosi. Kuthiwa ke muwakhe ngasendleleni wobheka ivakashe eziningi yithi lapho. Sisendaweni enzima abantwana benkosi yesabatha. Engathi sonke uma sesiguqile lapha ngokwehlukahlukana ngamakhaya uNkulunkulu engakhumbula abantu abasithumile ukuthi uma sesiguqile lapha abantwana benkosi uShembe akhanyise indlela yabo ebheke ezulwini. Amen. Bese nathi asikhumbule ngoba njengoba sizithunywa siguqe lapha siyohamba sihambe isikhathi sethu siphele sokuthunywa bese siphenduka nathi ngelinye ilanga kube khona sibathumayo. Muhle ke umuntu othuma ethunywa alalele ukuze ngelinye ilanga naye mase kukhona abantu abathumayo bamlalele. Amen. Siyabonga abantwana benkosi ukufika kulelizwe. Sibingelele emvangelo wenkosi, abashumayeli benkosi abakhona, umkhokheli nebandla lonke. Amen. Izindaba ezinkulu ikaShembe abantwana benkosi ezikhulunywayo manje yilezi ezashiwo isikhathi eside singaphambili sokuthi ingube emhlophe yogcina iwembethe umhlaba. Yingakho ke abantwana benkosi kufanele ukuthi uma senza izinto ezinhle njengalapha ekhaya nina kufanele ukuthi manenza into enhle ibe sezingeni angaze ngalichaza ngelithini ngoba nakho endleleni. Kufanele ukuthi ngisho ulungisela isabatha ulungisele ngalendlela yokuthi ngiyohlala esitobhini bonke abantu bazodlula kimi. Ileyo ndaba abantwana benkosi esihlane ngene ngayo namhlanje njengoba kuyisabatha ukuthi uNkulunkulu ubuNkulunkulu bakhe usebukhombisa umhlaba kodwa umuntu ngomuntu umnikela wenzayo ukuze umhlaba ubone ukuthi uShembe uThixo ungakanani. Ingoma 150 hlabelweni zamaNazaretha ngicela izwi libe linye uShembe azongipha lona elizophilisa abantwana bakhe bakulomuzi. Lapha ekhaya ke abantwana benkosi nidume ngokwenza izinto ezinhle. Umuntu ubenalo uthando lokugcina efikile lapha ekhaya. Lwagcina ke kwenzekile lokho ukuthi sifike. Siyawazi lo muzi unomlando ongakanani. Sazi ke nezinto ezinhle enizenza ukuthi ingakanani. Umuntu kumesuka kude ezwa kuthiwa abantu benza izinto ezinhle usuke efuna naye ukuzozesulela ngezinto ezinhle. Amen. Nami njengoba ngilapha abantwana benkosi ngiyafuna ilanga liphume ngakithi. Amen. Unothando
Umshumayeli uyongibambela incwadi kaMathewu 13 iverse elika 16 aphinda ngibambela incwadi iRoma 8 iverse elika 35. Bantwana benkosi, njengoba sikulomuzi namuhla sizele ukuzogcina isethembiso esivunywa ngisho incwadi engcwele ukuthi ngaleli langa lesikhombisa siyohlangana lapha sibubule kuNkulunkulu, sibonge ukusigcina kwakhe insuku ezisithupha, bese silubonga lolu suku sibheke kuye ngqo. Sizele leyo ndaba lapha endlini. Amen. Amen. Kodwa umuntu ngomuntu mayese lapha endlini kuya ngokuthi lokho esikushoyo ukuthi lolu suku ukuthi azobheka ngqo kuNkulunkulu, ubhekile yini ngqo kuNkulunkulu? Kunendaba ejwayele ukwenziwa uma ngabe sekuthandaza bese ethi ophethe umbhobho noma okuyena olawula lo muntu bese ethi asibheke enkosini. Uma kuthiwa sibheke enkosini wena ubonani? Uma kuthiwa sibheke enkosini yini oyibonayo uma kuthiwa asibheke enkosini? Fundi Mateyu 13 iverse 16 kuya ku-17. Kodwa abusisiwe amehlo enu. Ithi ke le verse bandla lalapha ePhumalanga Sikothe, abusisiwe amehlo enu ngokuba ebona, ngoba nina nabona ushembe, nezindlebe zenu ngokuba zizwa, ngoba neindlebe zenu njengoba lapha endlini nilapha nje nezwa kuthiwa khona ushembe emhlabeni. Ngiqinisile ngithi kini, iqinise ngifuna ukunishiya nalo lithi abaprofeti abaningi, kunabaprofeti abaningi nabakhulu nabantu abalungileyo, nabantu abangenazona ukudlula thina, babefisa ukubona ushembe abakubona, kodwa kaze bambone. Ubonwe yini lapha endlini? nokuzwa lokho enikuzwayo. Babefisa ukuzwa ngoshembe unyazi lwezulu ukuthi luthixo, kodwa bezwana namanje abekho lapha endlini. Yeke babusini khokheli ayibeke isithupha leyo mshumayeli. Kodwa ngifuna ukuthi mangilapha ekhaya ngeke ngikhulume ngothando lukaShembe. uShembe maNazaretha ayingcwele uyasithanda. Akekho umuntu owayengadela umusi nezingane zakhe namakhosikazi akhe ahambe efuna mina nawe. uShembe uthando lokalukhulu aqala ukulusebenza kusukela ngeleya minyaka yasendulo singakabikho kuze kube manje. uShembe kwala abantwana benkosi bemgijimisa ngishaye inkantolo, kodwa uShembe ukhetha ukuthanda thina. Amen. Silapha ke singothando lukaShembe. Kufanele kuba silapha endlini sikhuluma ngothando lukaShembe abantu babe nesimile esontweni mkokeli. Amen. Futhi uma bebuya ku14 angazi ukuthi yini engenza ukuthi umuntu kade ebuya ku14 kuthiwa laphuma laze lashona uthi makukhulunywa lapha endlini lo muntu abe nobuso kuthiwa yini lento. Size lapha bangcwele size ngothando lukaShembe. uShembe uyasithanda abantwana abasezulwini, kodwa lokho kungasho ukuthi izinto ezilukhuna ngeke isehlele. Okungasho lokho ukuthi izinto eziswanta umoya ngeke zeyikwehlele. Uyabona uma wehlelwa izinto eziningi kusuke sokusho ukuthi useduze nenhliziyo kaNkulunkulu. Amen. Ngisho abantu baswayeza abinhliziyo ngoba befuna ukususa wena endaweni yakho. Uyabona uma nila ekhaya nenza izinto ezinhle bese nibonakala kukhona okungathi kufuna ukwenzeka okufuna ukunidumaza. Usathane phela nawe uyayingaza lapha ngaphandle ucingazo basusa akabafuni laba balapha abadakiweyo, ufuna nina ngoba inhliziyo zenu nina ngoba zilapha zibheke kuNkulunkulu. Akayifuni naba usathane abantu abanenhliziyo nezigodo akabafuni.
kodwa ufuna nina enazi ukuthi umuntu olapha endlini othanda ushembe awukwazi ukuthanda ushembe bese kuba khona umuntu olapha endlini othi awumthandi lo sathana ucinga nina ke ungathi uma wehlelwa into bese uthi hawu shembe kanti ngikholelwane kanti utshelweni ngesikhathi uphenduka lapha utshelweni ukuthi ayikho into obuyikwehlele kanti uNkulunkulu kaShembe uzobona ngani uma ungehlelwa izinto bese uthi shembe bese kuyaphetshezwa leyo nto uthando lolo likaShembe uyazi ngelinye ilanga abantwana benkosi ngizoxoxa nje into eyodwa embili bese ngiyehlela ngesansi lapha ethempelini lakithi ade ngumshumayelo khona izolo ethandanani ngoSeptember sike sehlelwa abantwana benkosi izaga lapha na zilandelana kwathi ngomhla ka2 kuSeptember lapha nje inkonzo sekukhala insimbi kahle seyikhala mvangela insimbi nathi sicothoza siyongena yayisiphuma insizwa eyayiphuma nelati umhlambululi yesa nalo leli lati yafika yalibeka yathatha umbhobho yamemeza inkonzo sangena sathi yaya sathi bonga noJehova Nazarethani lensizwa ekadiphethi lati yathi gqimphansi hawu sabenza njani manje sasiyiphuthuma siyithatha lensizwa iqiqingwa ifika ngaphandle lapha ngangibuya endlini ngithi ngiphuthuma amanzi omthandazo ngathi ngifika wakhwehlela ukugcina wathula hawu kuzokwenzakala manje sisesontweni uNkulunkulu wami lo muntu osehambela phansi komthi ilathi selizobuyiselwa ubani endlini uShembe uma ezokhombisa uNkulunkulu bakhe uyonivakashela lapha ekhaya nibone ingozi nibone izifo nibone yonke into lokho akusho ukuthi qhelelana nonyasi amen ngabiza umkhokheli ngathi umkhokheli sondela asimvala amehlo usethule sasimvala amehlo yayimthatha enye imoto yenye insizwa ewuthisha yayimphuthumise esibhedlela bafika nasesibhedlela bathi hayi usehambile kwakunomfundisi ukhanye ngalelo langa lensizwe ephathi lati umfobo khanye omncane inkonzo sasayinikeza umfundisi ukhanye ngathi mangifika khona ngahlabelela ingoma ngathi uyabona manje sengikhombisa uthando kushayela kaShembe kulabo abantu asebazi ukuthi umuntu akasekho yimi nomkhokheli waxa-ke umfundisi ukhanye ukuthi hawu umshumayeli ngoba besixoxile ukuthi uzokunika inkonzo sekwenzakalani ukukholwa kwethu abulo Nazareth ulithwala elimselele yaphenduka isondo ekhanda lenkonzo okufuneka ngiyiphathe sekufuna umuntu laphenduka ngayithatha inkonzo 45 minutes 30 seconds ngayivala ngathi inkosi ibusa ukuguqa ubangcwele ngahlabelela ingoma ethi umkhokhelo ingcwele ngashonela verse ngase ngithi abantu abaphume uma sizethula lezi indaba lakhala lonke ithempeli hawu umshumayeli ngakhuluma inkonzo engaka abantu bayibabaze kanti khona sefile phakathi kwethu
wahamba emhlabeni akekho samfihla. Ngela ngesamfihla ngalo ngesonto ntambama kwangena ucingo kwashaya umuntu wathi Mshumayeli wesehihla izinyembezi hawu yini sekwenze njani hawu sekuhamba umkami hawu umkakho muphi uMamlotshwa osonta kulo leli thempeli. Ngeviki elilandelayo kade sifihla ubaba uKhanyi sesiyofihla uMamlotshwa. Ngabuza kuNkulunkulu ngoba kwenzeka kanjena ncwadi yini lento oyibhalayo ngathi sikulomusi. Izinto eziyokwehlela ukulomusi oyisibuko osendleleni wokwazi ukuthi uSathane uyayingaza lapha ngaphandle ufuna ukunonisa lento enhle kangaka. Sihambe simbeke lo mama intombi ka14 silele sihamba soyibeka sathi siyovala u23 kwakumhla ka23 uSeptember ekhaya ke lapha kithi ke Mshumayeli kujwayele ukudliwa nje kudliwe ndawonye uhlale kudliwa inyama ngiyengizama ukuthi ngesabatha noma ngabe kuthiwa imali ayikho engashayela ngisho wena ngithi awungenzele i-wallet sengizoze ngepolice vumelwane ekhaya bese idliwa lenyama uma sehlukana ntambama sengiyogeza kwenye indlu ngizocela nithiwa mbambe yasho yangena insizwa yami ngathi ngithi ngiyayithinta isiphucukile lapha kanti siyiphoseke emanzini anebhakede elibilayo la ilawa nayo. Ngikhuluma ngenyanga yodwa njalo uSeptember awusiphuthumise esibhedlela iyagijima bangcwelele yamoto 5 minutes ngangisesibhedlela bahlabisa wakhwehlela kanye wathula. Ka23 zaqala eOPD esibhedlela kwamhlophe isibhedlela singasazi ukuthi kufanele sithandaze kukuliphi ibhenchi lapha siguqe sibuze kuNkulunkulu ukuthi yini lenzakalayo. Yahamba lensizwa sayifihla yahamba kanjalo. Inyanga zantathu bangcwele igameko zantathu enyangeni eyodwa ethempelini elilodwa. Ushembe zama ukuhlola inhliziyo ukuthi asizukuhlubuka yini kuye. Ngifike enkosini yamaNazaretha ngoNovember. Baba ngihanjelwe ingane kanje. Uthi baba Mshumayeli wena uhamba ududuza abantu mabe befele baba. Ubona ukuthi uzobaduduza kanjani wena ungakazi wehlelwe isimo esifanayo. Inkosi imbusisa umntanakho ahambe kahle. Cela uNkulunkulu kaShemba kuphi ingane zabafana zizobuka kuyona yodwa bangcwele. Kwakuyona yodwa bangcwele umfana intombi igcwele umusi. Kodwa yahamba uNkulunkulu ezama ukubuka ukuthi lo muntu uma ngimisa phambi kwabantu uyokukhuluma yini okuyikho. Wena uyathanda silandela uMedo wasenkandla uke wakhuluma ngodaba oluthalwe yami lolu. Ngenzela ukuthi umula wazi ukuthi noma ngabe kuthi uzobuyela endlini uzofike udla uphuthu namanzi. Kodwa wazi ukuthi umula uShembe uyakubona. Amen. Futhi imthandazo yakho uShembe uyayizwa. Kufanele ukuthandaza ungasho ngizothandaza vele mina ezami ingane idlala utshwala ezami ingane kayisebenzi. Bese uthi ungabe usathandaza usulapha endlini usuthola ithuba lokubikela uNkulunkulu inkinga zakho. Uthi umfundisi Gumede kwaye kwenzeka ngelinye ilanga
inkosikazi iganile ngakho kodwa emzini yathola ingane yodwa yomfana umyeni usebenza eGoli. Uma esebenza eGoli kuyasetshenzwa lapha phezulu kwawuyibhawoti lafikela ngene ekhanda wathula khona lapho. Inkosikazi inengane yodwa athi ayafika amakhosikazi ehamba nomkhokheli inkosikazi isishaya odongeni iyakhala ithi Shembe ubukuphi umyeni wami engena ibhawoti ekhanda ethula. Afika amakhosikazi ka14 athi kuyahlaleka. Athi hlala kuyahlaleka. Bahla abantu abadlule imeni bese bethatha lezo zimo belekelele abakulezo zimo ukuze baphile. Amen. Mina bengizokwazi kanjani ukududuza umuntu ohanjelwe ingane yakhe yomfana kuyiyona yodwa ingakazi ihambe yami. Athi amakhosikazi kuyahlaleka yahlala lenkosikazi bathi bambelela kule ngane yakho engakanazi insizwe ingane bathi bambelela kule ngane yakho ikhule wena zuluzinyo bulala wakho lona. Yakhula lengane yafunda yazi yafika ku matric yaphasa kahle lengane kuthe kuphela amasonto amathathu yahlatha ukugula kwaphela inyanga yesibili yashona. Wena uyathanda ukusilandela awuthintele yancwadi amshumayeli. Uma uzohamba lokhu kuhamba isibindi ungasithenganga uzosala endleleni. Ngoba uzokwehlelwa into ebhlungu ukhonza unyazi bese uthi unyazi belukuphi kulimala ukukholwa kwakho. Kodwa umuntu othando lukaShembe shona umshumayeli. Ubani ongasehlukanisa nothando lukaKristu na? Uyabuza umbuzo uthi yini wena engakuhlukanisa nothando lukaShembe njengoba lapha endlini? Ukuhlupheka. Ukuthi uyahlupheka. Usizi. Ukuthi unosizi. Ukuzingelwa. Ukuthi unezitha. Indlala. Noma ulambile. Ukuhambaza. Noma ugqokile unebhayi lodwa ugqoka ngoJanuwari ukuze kushaya uDisemba. Ingozi. Noma kunengozi eke yakwehlela ubona ukuthi mdela uShembe. Inkemba na. Noma inkemba na. Njengoba kulotshiwe ukuthi ngenxa yakho sibulawa usuku lonke. Yeke babisini. Ngenxa yokuthi siseduze kaNkulunkulu, siseduze kwenhliziyo kaShembe, sizozingelwa usuku nosuku. Wena uyathanda ukusilandela. Ngizekini ngqo. Uyabona lapha enikhona ingilosi yakulo muzi kuwo inkulu. Kufanele ukuthi ukwenza kwenu nizama ukumesha yona. Futhi nezinto ezokwenza zonehlela zinkulu. Sikubona ngokuthi wehlelwe izinto ezinkulu ukuthi ufuna okukhulu uNkulunkulu. Uma ungasehlelwa okukhulu usuthola okukhulu kakhulu sizothi usuthathe lento uyibona ethi ayinabungozi. Kodwa uma sibona uwehlela izinto ezinkulu futhi uthanda uShembe zikhona izinto ezizokwehlela ukuze abantu babone ukuthi uShembe uThixo. Amen. Amen. Kodwa ubani ozosehlukanisa nothando lonyazi na? Kungabe ukuhlupheka lokho esisuka kukho emakhaya engani sizoceba khona ukuhlupheka lapha endlini. Kungabe indlala ukuthi ulala ungadlile sizoceba yona indlala lapha endlini. Ngabe ukuhambaze sizoceba khona lokho lapha endlini. Ungabe ingozi ekwehlela uma ungabe uhamba. Ngizwile ukuthi khona imoto yakandiza la. Uma kade nenza into enkulu kangaka nilindele ukuthi uSathana ajabule yini? Uma nenza into enkulu kangaka ebonwe yithi siphansi le ibonwa abantu abaphezulu eGoli ibonwa abantu abagcwele umhlaba wonke bese ningehlelwa lutho nibona ukuthi uSathana uyajabula yini ngokusebenzela kaMnandi uShembe.
nibona usathane weneme njengonyazi unyazi leneme ngani kodwa usathana kajabuli funeka nibone lapho ukuthi niseduze kwenhliziyo kaJehova uma kwehla into bese ushembe ethi nje akhombisa ukuthi hayi ekugcineni musana ukudumisa ingozi niyeke mina ngoba ushembe uThixo kufuneka nazi bangcwele ukuthi ukuhamba lolu uhambe siluhambayo olosizi nenyembezi uma wena ungeze ukuba nalo usizi nenyembezi usahamba nathi kusho ukuthi kufuneka sikubone ngelinye ilanga ukhala uNkulunkulu wakho bese kusiza wena uma uzohamba empetheni onezimbali ezibomvu ungathi Valentine ubona ukuthi kuyikho kodwa kufuneka wazi uma usulapha endlini ukuthi njengoba usebenzela ushembe uma ngabe kuthiwa kubiza iminikelo usuku umuqhashe unikele wenza ukuthi uNkulunkulu akubone nosathane kuseduze kwenkulumo enjalo kufuneka wazi ukuthi ngesikhathi uvama into ezinhle nosathane uzosondela kuwe afuna ukuzokhipha ithe ngitsizwa ngelinye ilanga befike lapha ngakithi ithi kufuneka sazi bangcwele ukuthi thina ngokuba la sisemnyango wezulu into ekhishwa ushembe eyikhiphela kithi akusiyona lene siyifunayo kodwa lene siyidingayo uNkulunkulu asuke eyidinga kithi ngakho kubalekile ukuthi masilapha bangcwele silinde izinto esizicela kushembe emnyango wezulu amen amen ake ngikhulume ngale yandla leya ngiyazi ukuthi nizongizwa sekuthi ebuhleni uma usuzovala umhlangano ngesabatha lokugcina ufuna ukukhuluma ngothando likaShembe uma nakho indlenhle yethempeli lenu nisuke nenziwa ukuthanda uShembe amen ningavumi kube khona into ezononisa kuloko ningayivumi leyo nto njengoba kuthiwa ekhaya lika baba kunezindlu eziningi abantu bacabanga ukuthi izindlu siyoyifica le izindlu lezi sizakha sisaphefumula izona zindlu siyoyifica le uma indlu yasela ngaphuma sikothe incane abanye sebehlala phandle ukusho ukuthi nakwelizayo khona bazohlala phandle angazomba ngizwa abantu umfubayo amen ngenzela ukuthi uma nakhale yandlu leya ayi ufuqe ngamandla okugcina wenzela ukuthi Shembe kungenzeki indlu engaka ngiyifailisa ukuthi yakhiwe kanti umuntu ohlala eVrande eminyango yimi kwelizayo kubalekile ukuthi uma kukhona into eyenziwa esontweni ungabi umsalazabiwa ngoba uyaba umsalazabiwa ngisho phambili uthi uyamemeza umkhokhela vela khuphula isifonyo sibeke emehlweni sekuyongena kule yandlu okwakuthiwa siyayakha lapha ePhumalanga Sikothe lendle siyakha lapha ePhumalanga Sikothe iyona siyohlala kuyo ngomhla kuphela uma ungalibambi iqhaza ekwakhiweni kwalendlu uzongena kanjani noma umshumele ngangakubona ebhukwini ngeke azasho lutho kodwa ukhona obonayo ophethe ibhuku elikhulu ezulwini lapha siyobe shaya khona ulayini athi mkhokheli ngena mshumeli ngena mfakeli ngena nawe mfundisi wakho afika lapha ngena kungene mina kusale wena ungwalapha ekhaya ngesimanga sokuthi sithe masakhale yandlu ubuza umbuzo engafuni ukubuza lapha khona nento eyiqophayo si kuvala kwemhlangano ebuhleni uma kukhona umgwaqo ongena ubheke esipholi onyuka nje ngenhla kwababa obhaliwe lapho uthi isipholi ngingenhla kwalo mgwaqo cha ngangayikhona isipholi mfumayele ngangihamba nje phela abantu bakudalela inkinga bathi amen kakhulu ubuze ukhuluma ngesipholi siyofika nantambama uphuza itiye kuthiwa he bahambe ipholi phela ngimi nobaba umfundisi uMathenjwa sengibona abantu bayaguqa bayenyuka laba bantu bayaguqa baku hawu laba bantu kwenze njani bese ngithi lungu hawu baba bese ngivele ngisithela besethi baba ake ngicelele lo mfundisi osithela lapha
bese ngisondela bese ngingena ubaba ke uhamba nenduna ephethe lo msebenzi hamba uyabuza ke bamchazela ke baba lapha ukuthi baba lapha kuku bese ngiguqela kude nje nami ngiguqe nje ngibukele bese ithi inkosi sondela mfundisi awuguqela baba wena mfundisi konje lapha ekhaya yini angisazi manje noma kufanele ngithi ngumfundisi ngitshela ubaba ukuthi ngumfundisi noma kufanele ngithini angisazi nje bese ngiqinisa nje isibindi ngiqinisa namehlo sengangaphatha phela nombhobho phambi kwa hayi baba ngumfundisi athi awusiyi umfundisi umfundisi ngithi baba uthi ke ngenzela ukuthi umfundisi ngoba ngubuza ngazi ukuthi ngikhuluma nomuntu right lento engengayizwa kuthiwa nithi lapha ethempelini uma ungumfundisi ngoyifundisa wena iyekeni mfundisi futhi tshelana abantu ukuthi leyo nto ayikho lapha esontweni khona umfundisi hayi umfundisi uthi ke kodwa wena ngikubizela ukukutshela ngalendlu le hey sengathi bangcwele ungaba nenhlahla emhlabeni yokuthi ushembe uma ekhuluma uzwe noma ekhuluma epulpit uzwe ubaba mekhuluma uthi ke mfundisi lendlu ekamkhulu wami inyanga yezulu lendlu washiye ikhamile kodwa ngezinto ezenzeke esontweni wayeyiklame ngaphesheya komgwaqo kodwa isingapha manje uthi ayikho mfundisi into engiyithanda la esontweni njengalendlu uthi usuku nosuku ngiyeza ngizobuka labantu abakhala endlu ngibapha amandla amen uthi ke ngifuna nibuyele emazweni akini nitshela abantu ukuthi sengathi umuntu ngomuntu kungaba khona into ekhaya kini eyakhiwe oyithandayo noma ngabe yakhiwa uwe noma ngabe yakhiwa ubani ube nento nasemathempelini kube khona into eyakhiwe oyithandayo ukhuluma ngendlu yesonto esebuhleni amen sengathi lendlu umuntu nomuntu leya lapha ekhaya engayidwebele sakhe isithombe esihle ngalendlu amen iqambi yakhiwe enhlizweni yakhe siphelile amen ithi inkosi uyayibona lendlu njengoba ingaka njena ngiyazi ukuthi amaNazaretha angeke angene wonke lapha kodwa ngomoya kaShembe amaNazaretha azobegcwele phakathi amen uthi ke mfundisi ngiyayithanda lendlu ngiyafisa ukuthi kubuya entabazini siphelile ukuze imisebenzi kamkhulu wami nyanga yezulu yenzelwe kulendlu ngizothi ke lapha ekhaya sengathi uma kukhona into enhle eniyenzayo njengokwakha le yandlu umuntu ngomuntu engayithanda lendlu azayidwebe enhlizweni yakhe ukuthi nansi indlu yasePhumalanga Sport amen uma indlu bangcwele yesonto ithandwa uShembe akhela thina yini engasivimba pho thina ukuthande sizakhela yona ukuze sisonke abantwana ibaphi laba abantwana bakaNkuluNkulu emathempelini okuthiwa esizwa kuthiwa bayaxabana uma nibheka uma ngahle kuthiwa nina anithandani le ndlenzo yakhe ngeke ayeke izimfa ngenxa ukuthi anithandani
nithi nibuya ngelinye ilanga nifica udonga lolunye uhlangothi seluwile ngoba ningathandani uma bekabana bani ukuphikwa usheme athi ngoba niyaxabana ningazibizi ngami athi ngoba niyaxabana ningazibizi ngenkosi uThingo ngoba niyaxabana ningasho ukuthi ngabe ngenyanga yezulu ngoba niyaxabana ningasho ukuthi ningabakala ngaphuma sikothe ningasho ukuthi ngabakaphombela ngoba niyaxabana uma nike naxabana bangcwele lendlu ayangakheka bese yedwa wena ehamba emhlabeni uyofika lapha phambili afika xabane nabanye abantu angangeni kule ndlu uthando alande ebantwini amen ileyo ndaba abantwana benkosi ekhona sengathi bantwana benkosi abantu enibagcotshele babekwe phambi kwenu ningabathanda ngokungabi nambandela ngoba laba bantu ibona abalindi imphefumulo yenu futhi iphuthe esilenzayo maNazaretha ingcwele ukuthi makufika umfundisi walelizwe afike lapha ahlelele ukuthi uyeza afice seningumjiva lapha phezulu omhle eniuthengile kodwa nina njengamakhosikazi ningakaze nisithenge isiphika sikamgogeni kodwa ihlezi phambi kwenu uthola ukuthi lo yamqa omnyama okubashumayeli igama lakho kalikho kuloya mqa kodwa ufuna ukuthengela mina ngomfundisi kodwa umuntu oyoshesha umthole eduze mhlase kunesidumo umkhokheli nomshumayeli kubalulekile ke bangcwele ukuthi uthando siluhambise ngendlela singalujombisi kufanele ukuthi uma uziswa ukuthi ufuna ukwenza into enhle ucabanga umshumayeli wethempeli ucabanga umkhokheli wethempeli usungambuka umvangeli umbuka umfundisi kodwa uma ngizothola into mina la ekhaya laba bakhona la ekhaya bengayitholi isibusiso ngeke sinamathele kuwe ngoba lesi sibusiso khona lapha efuna ngabe siqale khona kubalulekile ke bangcwele ukuthi ngishaye insizweni insizwa uma ucabanga ishethele ihle esitolo ofuna ukulithenga ulithengele umfundisi awukukhumbula ukuthi khona nokwenzela umshumayeli ngaphambi kokuba ucabanga umvangeli ucabange mina ngomfundisi angisho phela ukuthi ngangithengele umngcele kodwa uthando khona lapho liqala khona ngoba uma kungasho mina ukuthi aliqale kumshumayeli nizoyitshela ukuthi ngiyifunela mina kodwa mina uma ngizothatha into umshumayeli angakaza ayithole bese ngikhipha isibusiso ngeke sinamathele kini insizwa ngibona manje kunemkhele manje emihle uyabona uma ngahle ngithi ngiyafika la ngelinye ilanga ngifika sengibekela umkhelo omuhle ngizoqala ngibuka abashumayeli bese nguthatha phambi kwenu ukuthi mina mshumayeli ngikuthandela wona lo mkhele ngiyibona ungangifanele mina ngoba mina ngihlala nalabo bantu bahlala nawe kodwa bacabanga mina ukwedlula wena Malusi olithemba angithembele ake Malusi umfundisi okabi bashumayeli ngoba into ngithanda ukuyibeka nje kahle ukuze nami ngizothi uma ngithola into enhle eManazaretheni ngithuliseke ukuthi ngifundise okuyikho 13:11 kwabesibili silapha ekhaya bangcwele sizokhuluma indaba ezinhle nezimnandi ezenza ukuthi uma ulapha endlini uzizwe uphelele njengeNazaretha
futhi wazi ukuthi amehlakho abona ushembe makhulu. Angisho ukukhulu lokuthi angaka wenkomo, kodwa ngisho ukukhulu lokuthi makhulu phambi kaShembe, nezindlebe zakho zinkulu. Abasekorinte besibili 13:11. Cha bantwana benkosi, amagama amnanda wapheli kuleli sonto, kodwa kusuke kufanele ukuthi sikhulume indaba kaShembe eyizokwenza ukuthi uNkulunkulu asikhumbule nangelinye ilanga. Sithi uma ngabe sidlula lapha ekhaya siubone lo muzi usukhazimula kaBongishembe. Ba Kepha salani kahle bazalwane, phelelani nithokoze, nibe enhliziyonye, nibe nokuthula, khona uThixo wokuthanda nokuthula woba nani. Baba ngingumntwana wakho, lawo mazwi bantwana benkosi uShembe abengiphe wona ukuba ngiwacelele indawo enhlizweni zenu. Inkosi ibusise nikuzwile. Amen. Siyobuyisela umsebenzi kaNkuluNkulu ngengoma yesithathu. Khona umshumayeli lapha emva kwami uyosilekelela. Inkosi ayibusise ukuguqa kwabangcwele.